Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kubnaku Black Fair khona lo mbukiso. Ngiphinde nginamukele kuhlelo lethu esilibiza ngokuthi izimfihlo. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Namhlanje ngivakashela sisi wami uzongichazela ukuthi yini la efihlile asefisa ukuthi ayikhiphe. Asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona. Sawubona sesunjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngicela ukubuza ubuye kuphi ngokuhlala? Ngiphuma khona la eThekwini eMlazi. Ukhulela khona? Ngikhulele emakhaya ngamuva sengimdala sengizohlala khona la. Alright. Ngicela ungitshele nje kabanzi ngawe. Beyinjani impilo yakho ukhula? Beyingekho right kakhulu because bengihlala nomama nobaba. Kodwa bebengasiba abantu abasebenza kahle. Bathi besikwazi ukuphila. Bebeshadile? No, bebengashadanga. Oh, okay. So yini beniyiphilisa ngayo ekhaya? Umama bekasebenza nje esikoleni. Ukuze sizokwazi ukuthola ukudla. And then ubaba naye benamatoho esebenza nje emafemini ukuze sizokwazi ukuphila. Bathi bekuphileka khona. Okay. Cela vele uhlale phezulu kwemfihlo yini le ifihlile usofisa uyikhipha? Okay, ngesikhathi ngikhula kusho ukuthi ngikhule ngumntwana owahlukile kunabanye. Mangithi ngumntwana ohlukile ngisho ukuthi ngibutch. Oh, okay. Okay, yes. So ngithe mangikhula ngibona ukuthi mina ngihlukile kunabanye abantwana. Ngaze ngadecide ukuthi no, sengiyabona ukuthi isikhathi siyahamba, ake ngibizele umama eceleni ngimtshele. So ngakhona ukukhuluma nomama because umama umuntu open and ngithe mangimchazela was understanda isimo sami ngoba naye umuntu okholelwa ekuthenini umuntu akazidali udalwa uNkulunkulu. So mangimtshela istory sami wa understanda and wakujabulela ukuthi angisiyo umuntu ozodlala abafana ngoba esikhathini samanje kunzima kakhulu. Yabo ingane mayikhula ithi mayiqala ithomba umzali abe novalo ukuthi engabe izobehave kanjani. So yena wawumuntu okuthokozelayo lokho nokuthi ngiphumele ubala. So wena uye waqala nini ukuzibona ukuthi awufani nabanye abantu uhlukile? Ubone ngani? Bese ngina 15 ngenkathi ngizizwa ukuthi no mina ngihlukile and abantu ebengisondelane nabo bese beqala bejola belala ama-out but mina noma ethi uyafika umuntu wesilisa uzozazisa kumina ngibona ukuthi no mina ayikho lento. Mina bengumuntu ohalela umuntu wesifazane. Okay. Kusukela ekuzalweni kwakho nje? Yes. Hayi ukuthi mhlambe kukhona into eyakuhlukumeza mhlambe ngabantu besilisa la usukhula khona wathi ngithanda abantu besifazane? No. Ayikho into eyakuhlukumeza. Ayikho engihlukumeza. All right. So ekuthandeni abantu bakho besifazane ubani okashela omunye? Imina. Oh, wena osukela intombi? Yes, mina. Uthanda uhlobo olunjani-ke lo muntu wesifazane? Ngithanda uhlobo lomuntu wesifazane oyislender, oyidarky and laba bantu besifazane laba abafaka ama makeup, abathanda umgroove, abantu abathanda amaphuma out. Okay. Yes. So wacabanga wafika phi ke ngabazukulu babazali bakho? No, bengakaze kungifikele lokho. Abathanda abantwana phela. Angisiye vele umuntu othanda abantwana. Even ngisho ekhaya bebekhona izihlobeni abantu abanabantwana kodwa nje bengangifikele lo appetite ukuthi nami ngelinye ilanga ngifisa ukuyibona nginjena. Cha, mina bengifisa ukuyibona mina nginomakoti. Yabo. Ngithanda ubudlelwane yes. So uyimisela ngokulobola wena? Yes. Okay. Mase ke ekhaya phela kumnandi ngabantwana. Mhlambe niyokwenza no adopta noma singamane si-adopt. Okay. Yes. So manje usondelana kangakanani naba-parents wakho? Sisondelene kakhulu because the time ngikhula and ubaba ke unfortunately yena usheshe washona. So kwapho umama wathola uma sihlalisane. Umethola uma sihlalisane ke stepfather kimi uphila kahle futhi usebenza kahle sondliwa uyena nje and aswele lutho. Yebo yonke lonto le and bekumnandi ukuhlala naye nje singekho into esiyiswele. Ninjani ke unjani ukusondelana nobaba ombone manje? Kuke kwanzima sisaqala ukwazana and ngambona ukuthi umuntu yena o right onothando kodwa
izinto futhi zabuye za awkward phakathi kwethu sobabili. Kanjani? Okay, u-stepfather lo yena akangazi ukuthi mina ngohlobo luni lomuntu wesifazane. Umama kuphela owaziyo because umama sengimtsheli and yes understand istory sami. Ubaba lo stepfather yena wazi ukuthi mina ngiyintombi ihamba ngiyahlolwa kahle kahle and uyakwazi lokuthi ngiyahlolwa. Yabo until kuze ukuthi umama njengoba umuntu otohozayo esikoleni ubaba the other day angifica ngihlele endlini. Okay, yangithi vele siphila kahle kune smart TV. Theme ngifica ngihleli nje ngizirelaxele afike angibuza ukhona ngithi yebo baba ngikhona. Ayike athathe i-remote mina ngitshethi sizobuka mhlawumbe i-movie or i-soap because abantu vele abafocusa ku-TV. Ubaba ashaye ku-TV mase sengibona sengibona manje kubhalwe XXX. Mase ngibuze mina baba kwenzakalani athi yena Thulu uzobona. Ngidideka ukuthi mase sekuvela la ku-TV sengiyabona ukuthi hayi ucansi phela lolu. So asathi ke yena kusukela namhlanje shuthi kukhona izinto afuna ukungifundisa zona. Bese ngibuze mina ukuthi izinto ofuna ukungifundisa zona kanjani ngasizathu sini because uyazi ukuthi mina akafanele ukuthi ngifunde izinto zocansi ngoba ngumuntu ohlolwa and nawe uyakwazi lokho futhi uyakujabulela. Asathi yena iyona into ayifisayo leyo and umama kufanele singamtsheli. Angayazi leyo into angenzisa yona. Ayivuleke lento angikhombise ukuthi yenziwa kanjani. Hayi ngibe umuntu ofunayo mina ukuhamba ngishiye lento bese angithembisa ukuthi uma kuukuthi angifuni ukufocusa kulento angenzisa yona shuthi ngizozibona ukuthi ngizophelelaphi. Ngihlaleke ayivule lento angibuza ukuthi ngwaphela ngibe namahloni umuntu omdala. Ngihlale ngibheke phansi athi yena no cha ungabheki phansi hlala nje uyibuke khona uzoyibona ukuthi yenziwa kanjani. At that time ngiconfuse ngoba ngisazi isizathu salento ayenzayo. Bese angitsheleke ukuthi from now on iyona nto mina okufanele ngiyenze kuyena. Uyamajina mina vele umuntu wesilisa angimthandi ngithanda vele ufana nobaba. So mina ngibuza ukuthi baba so mina ngizophila kanje ngikwenze lento engiyibonayo athi yena yes futhi kuyangiphoqa. Yini ethu kuyamphoqa? Angithi kushuthi yena kahle uyafisa ukuthi kufanele angabe ngiyalala naye. Kodwa manje ngoba ngihamba umhlanga shuthi akafuni ukuthi angenzise yona lonto nokuthi mhlambe izosheshe ivele. Kodwa manje thema kuhamba isikhathi sayiqala lento kwaba ukuthi ke manje uyakhumula ubanqunu. Bese ngimbuza ukuthi hawu baba wasukhumula manje sekwenzakalani? Asangitshela ukuthi lento ade ngikubukisa kuyona lapha ku-TV yilento lozongenza yona. Ngibe confused ukuthi hayi baba please ngicela ukuthi ugqoke tu wena ubaba kimi even though ungangizali kodwa mina ngikuthatha njengomzali. Ngibe confused ngikhale athi yena ukukhala ngeke kuze kungisize ngalutho. Kufanele ngize la kuyena. Ngibuzeke mina ngithi mangiza kuwena ngizokwenza lento obungibukisa yona. Like usho ukuthi ngempela ufuna ukwenziwa yimi. Asathi yena yes. And akekho omunye umuntu okhona ngithi le ndini sisobabili. So wena akuzoyenza. Ngangena choice kwakungiphoqa ukuthi vele fanele ngiyenze. Ngoba mangabe ngihamba sizohamba siyephi sinomama. Ngoba uye umuntu osupportayo and ayikho into esiswela ngifuna uqamba manga siphila kahle. Iqala le nto wena unemnyaka mingaki? At that time I was 15. Yes. So umuntu ona 15 uyakhona ukuzikhulumela. Yini eyenza ukuthi ungamtsheli uma ngaleso sikhathi iqalisa nje le nto leyo ukuthi hayibo nangu pops phela sengikhulumela izinto engayi understand. Ngangisaba nami ukumtshela umama ngoba ngangitshela ukuthi ngeke azangibelieve ngoba ngiyazi ukuthi vele uyi stepfather kimi. Mhlawumbe wezoyitshela ukuthi angimthandi uyabo izinto mhlawumbe ufuna ukubahlukanisa. Mhlawumbe ngifuna ukubahlukanisa. Yes. So iqhubekeke lento kuze kungiphoqa ukuthi no angiyenze lento efuna ubaba ngoba vele uyangidemand and angikwazi ukunqaba. And mangabe ngithi ngifuna ukuya somewhere ngichaza indaba istory sikanje sichaza kanjani ungenabo futhi nobufakazi yabo. So kwangiphoqa ukuthi no akakhumuleke ubaba
Yo. Uthe mayesekhumulile angitshela ukuthi angize kuyena ngimbambe umpipi wakhe. Uyacabanga umuntu ona15 ebamba umpipi womuntu ona50. Una 50. Una50 yes. For sure lo muntu mudala and nami ngangisaba. Angithi yena into ayifisayo ubaba ufisa ukuthi engabe ulala nami. Kodwa manje akakwazi ukulala nami ngoba mina ngiyintombi ngithi ngiyahlola. So umama mayengekho kushuthi mina ozokwazi ukuthi ngimdlalise lo mpipi wakhe ngudlalise until echame bese yakhululeka ke. Iyahlukumeza kakhulu leyo nto. So uye wenza njani ke? Iqhubekile yona lento ngithi siqalile ngina 15 yaliqhubeka ngithi umama vele akekho emini useyasebenza so ubuya vele seku right sekubaba nendodakazi. Umama ka notice lutho nje la endlini? Aka notice lutho ngithi vele uyangibona ukuthi vele mina ngigcwele ngivirgin ngithi so yahamba ke iminyaka yahamba ngithe sengina 18 sengiyabona ukuthi no sekungaphezulu kwamandla ami. Kusukela una 15 uzoba na 18 iyenzeka nje le. 18 iyenzeka nje. It's a daily life. Every time nje ubaba maye khona sisobabili. Kufanele ukuthi maye ngibiza ethi sekuleso sikhathi ngazi ukuthi ngiyomenza lento yena ayifunayo. And akukho ukubaleka. Akukho ukubaleka ngoba sinalo thina emumva. Ubaba lo umndeni wethu uyikona konke kithi. Umama ngiyaza kwazi ukungiphilisa ngale mali ayihola lapha esikoleni. Incane kakhulu. Uphi umndeni waka baba okuzalayo igazi lakho? Bengingasiye vele umuntu oconnected kakhulu nomndeni waka baba since umama nobaba bebengashadanga and ubaba usheshe washona. Mhlambe auntie ke baphi bona? Umama unako yena ukukhuluma ngabo kodwa akubona abantu esixhumene nabo kakhulu ngoba ngisho ukuvakasha nje kaBaba ngagcina ngisasemncane kakhulu. Ubaba esasekhona kuthema kushona ubaba nje yavele yaphela nje indaba omndeni wakaBaba. So awuyikhumbuli ngisho nje akaze ube nendlela yokumcela uma ukuthi at least ke kuyohlala khona? Bekungangifikeli lokho ngoba vele ubaba ushone ngisasemncane and ibond yami nobaba bingekho kakhulu. Ngizosho nje ukuthi uthando lika baba ngilithole kulo stepfather until aze angihlukumeze. So usukhulile ke manje una 18 still awukhona ukukhuluma? Kunzima ngisho ngifisa ukumtshela umama kumele ngiqale ngicabanga ukuthi konje ngizoyenza kanjani lento ukuze azokhona phela ukuyikhola ngoba kunzima ukutshela umuntu ngento angayazi because no mama lento engizobe ngimtshela yona naye akayazi ayikazi yenzeke empilweni yakhe. Asike zama umfanele umama simuze ukuthi ngabe uzothini yena. Hello. Yebo kunjani ma? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla from iBlack Life TV. Singakhona ukukhuluma? Oh. Yebo ngane yami. Alright, ukuhlele sethi sikhipha izimfihlo, ngihleli nendodakazi yakho la. Kukhona fisa ukuthi akudlulisele kona. Ngibengicela ukuthi umlalele. Oh, kulungile ngane yami. Ngicela phela. Sawubona mama. Mafungaso njani? Ngiyaphila mama unjani? Ngiyaphila nami. Wenze njani ngase ngiba kuyimfihlo? Lukuphethe kahle usuku lakho namhlanje? Yebo mntanami, ngiphethe kahle kakhulu. Wena? Lungiphethe kahle nami. Oh, ngase ngifonela ku TV. Okay mama, right ukuthi singakhuluma? Hayi, khuluma sana la. Kunendaba ma ebengifisa ukuyidlulisa kuwena. Sesiside isikhathi yenzeka kodwa bengisaba nokuthi ukwenzeka kwayo yenzeke ngendlela engayi-understand. Khuluma sis. Yebo, angithi mama uyazi wena ukuthi mina ngibutch and ngike ngakutshela ngayo leyo nto leyo. Mama. Uyangithusa phela manje ntombazana.
Mina ubaba ubengenzisa izinto ezingekho right ngenkathi wena ungekho uya emsebenzini. Izinto abengenzisa zona angiyithandi ngoba izinto engifisa ngabe nami zikumina. Amo, usho u-Abednego. Yena yedwa ma. Wenzeni na? Buthi wena mangabe ungekho uhambile usemsebenzini abese angibizele ekamerweni afika akhumule abenqunu abese athi angimkhothe umpipi wakhe ukuze ezokwazi ukuthi Mama Shana. Uthula nendaba engaka? Awuma. Uthini kimi ngempela? Usho u-Abednego abi? yena yedwa mama bengingekho lula ukuthi ngikutshele. Yebo mama bengingekho lula ukuthi ngikutshele ngoba bengisaba and bengibona ukuthi ngeke uzuyibelieve leyo nto leyo. So ungane yami bengithi ulungile kanti usufuna ukungixoshela isinko etafuleni. Usukhuluma into ezimbi kanjena ngo-Abednego. Cha mama kuliqiniso. Ngeke akusiyo wami-Abednego lowo. Akusiyo ekuphatha kahle kanjena. Engakwenza izinto ezimbi kanjena. Ubenzela amehlo akho mama kodwa wena mangabe ungekho izinto angenzisa zona bengingazithandi nami. Awu yazi yahlepha inhliziyo yami. Yazi yahlepha. Uyacabanga mama umuntu engikhothisa umpipi into engiyifisa ngabe ikumina. Mawucabanga ngifila kanjani mina? Cause ingiphatha kabi lo nto. Wena usho ukuthi wazi imfihlo zami nobaba wakho ekamelweni ubekubonisa zona. Yebo mama bengibonisa. Akwazi phela ulungile lo mfana ulungile. Ulungile phela uAbednego. Ukuthi engenza yonke lo mkhuba yakwazi mntanami. Awubuye uthi uyadlala. Angidlali mama kuliqiniso and wena vele ngeke uzungikholwe ngoba umuntu omthandayo futhi osondelene kakhulu naye. Alalela mntanami. Akekho umuntu engamthanda emhlabeni okudlula wena igazi lami. Konke lokho ongixoxela khona ngiyakweshwama. Hayi ngoba nakho mntanami ngingakuzwa ukuthi uthini ngiyakweshwama konke. Uthi nje angeke ngikhetheke yena. Ngeke ngikhethe yena ke ngilule wena uyigazi lami phela wena uyigazi lami. Manje mntanami sonke lesikhathi ungangitsheli ngani. Bengisaba mama. So manje sengize ngabona ukuthi no lento phela iyangihlupha and ayingiphethe kahle. Yiyo lento yaxoxa ekhaya wangasho wena. Kodwa mntanami wangiphatha kabuhlungu nenhliziyo yami ishukuma. Angithi nje mama mangabe ngisho ukuthi angiyithandi lonto ngizomtshela umama besathi sizoqoqa amasakana ethu siphume sihambe and nawe yazi besizophuma siye. Phela ngane yami uyena ongaqoqa amasaka njengoba ezowaqoqa manje ke emva kokungitshela lento uzowaqoqa phela umuzi wami lona ngithi phela nawe awukhohliwe lokho. Uyena wafika namasaka lapha ekhaya. So mina ngizoxosha yena. Kodwa phela funa ngiqale ngizwe ngayo ukuthi lento oyenza enganeni yami wayenziswa yini. Kuzomela iyeke phela mama and uyasazi mina isimo engiphila ngaphasi kwaso and yena phela ngithi akayazi impilo engiyiphilayo uwe oyaziyo. Ngeke phela kumele mina ngimfundise isifundo. Funa ngifundise isifundo mntanami ngeke phela. Wena wedwa ingane yami oqala ngeke akwenze lokho. Kumele kube mina umfundisi isifundo lawo masenta bekukhombisa wona ke njengamanje lo shonila ngiseshwabene noma ngibona kathi ngiyashisa noma ngiyabashwabanisa mina qho angeke phela enze leyo nto enganeni yami ngamane kuhambe yena hayi wena kulungile mntanami ngiyakuzwa konke okushoyo. Okay ngiyabonga mama. Seso lo uzongibuyela ke ekhaya uzongibuyela ekhaya. Ngeke uxoshwe ishangane leli phela ukuthi belisonda kulungile phela nathi besiliphinda ukuhlala maselenza amasimba cha la basendalo ungashwabanisa ngeke phela kwawena nje udinga ukululekwa ngokwengqondo udinga ukululekwa mntanami ukululekwa. Ngihlukumezekile mama mina lento abayenza kimi sesiside isikhathi and angisayithandi ngempela ingakho ngikhetha ukuthi ngiphumele obala ngayo.
Manje mntanami labo baka-TV bazokusiza kanjani? Khona bazokusiza ngakho ukuthi ululeko ngengqondo noma kwenzakalani. Ngoba mina angisafuni nokuthi ngikhulume lapha efonini ngishona Abednego njengamanje. Angisafuni nokuthi ngipholise amaseko. Angisafuni mntanami, angisafuni. Bazongisiza mama. Nawe ngiyacela ukuthi ungilekelele ungisupporte kuwo konke lobunzima engibhekane nabo. Uyazi mntanami kade ngakusupporta nje kusukela kudala nje iqala lento yakho ungitshela ngayo ngakusupporta ngoba phela ngeke uze ulahlwe umuntu akalahlwa umuntu udalwe uNkulunkulu. Manje ngabe ngikulahlela bani uma impilo ikukhombisa ukuthi iyakuphi? Kodwa lona ke osethatha i-advantage ke uzodila naye mina noma vele kuthiwa i-violence ayifuneki ke hayi ke violence ke like ayikhona ke namhlanje. And mama ubengakhoni phela vele kube kuyangaye ngabe ubengilala kahle senza ucansi naye manje ubengakhoni ngoba phela wazi ukuthi ngiyahlolwa. Akangilalanga mama. Cha phela ukulala sikuthi ufakile into yakhe ukulalile yena ngesikhathi wena umbhucunga leli phitshana lakhe elishwabene ubekulala yena ngenhliziyo nangengqondo ubekulala. Kulalile. Kusho kona ukuthi kube ubengazi ukuthi ngiyahlolwa shuthi ngabe nje kada yezenzela kimi kwasiza kona ukuthi. Kodwa yena ukulalile. Okay mama kulungile ngiyabonga. Hayi kulungile mntanami usokhuluma selokho sikhuluma ndodana yami. Ngiyabonga ukuthi ekugcineni uze uphume lobala ukhulume ngiyalento ngoba ibizokuhlumaza impilo yakho yonke futhi nami ngiyabonga ukuthi ungikhombisa ukuthi ngihleli nenyoka la ngihleli nemamba. Okay mama kulungile bye. Kulungileke. Okay sure. Waze wanomzali ukuthandayo. Yabo indlela kwamukela ngayo kuyatshengisa ukuthi uyakuthanda akakhethi ubaba but ukhetha wena njengegazi lakhe. So now that usukhulumile usuzizwa kanjani? Hey ngizizwa ngifree kakhulu. Uyakwazi ukuthula nemfihlo isikhathi eside kangaka. Kahle ukuthula nemfihlo nihleli niwumndeni akukho right. Lonto iyakudla egazini ngoba ngisho ngimbona umama happy naye ubaba. Kuyangifikela lokho and kungiphatha kabi kuyangihlukumeza nje kahle ungiphatha kabi ukuthi uma useyobona lento nami kade ngiyibone mina uyayibo and ubaba ukube ubengazi ukuthi ngiyahlolwa shuthi kahle ngabe besilenza ucansi every day and ubenganandaba nami. Akekho umuntu ongathi umzali uwena bese kwenza izinto ebhlungu kangaka. Shuthi kwakona ubekukhombisa vele ukuthi akangizali and la ekhaya vele siphila ngayo. Kwaze kwanzima. So njengoba umaya kwamukela okusho ukuthi uyabona ukuthi uzokhona ukuthi ayixazulule yonke lento le and usukhululekile kakhulu because usesayidini lakho. Yes. Emnandi kakhulu and ngiyabonga bandla support kaMama ukuthi ngoba enye into ebeyenza ukuthi ngisabe bengithi nje uzothi no shuthi ngifuna ukumosha ubudlelwane bakhe naye lo baba but ngoba manje esekhombisile ukuthi yena ukhetha mina over lo baba iyona into engikhulula kakhulu and engijabulisa ukuthi shuthi vele enhlizweni yaMama ngibalekile kakhulu. Yes. Yazi into enginovalo lwayo abaningi abantu bake bathi ku right ukuthi ubone i psychologist but bayakhala asebebuya kuma psychologist bakhala ngokuthi babuzwa imibuzo eyodwa and kudingeka ukuthi fanele bakhulume bazichaze uthola ukuthi indlela esidaleke ngazo zihlukile asifani sonke. Khona abanye abantu abathi mina into engihlukumezile ngizokwazi ukuthi ngigwinye ngokwami ngingakhulumanga namuntu. Abanye bathi mina ngifuna ukuthi ngikhulume ngigonyuluke ukuze ngizokhona ukuhila. So wena ngizama ukuthola ukuthi singakhona ukubhukhela i-counseling ubone i-psychologist wena uyilolu hlobo lomuntu okwazi ukugonyuluka noma uthi noma yini ngifuna ukuyihlafuna ngigwinye mina ngokwami ukuze ngihile. Okay ngoba umama usengixolelile and umama uyena umuntu enginayo nje since kwashona ubaba kwaze kwaba ngibangaka. Yes. Uyena umuntu okwazi ukuthi noma ngabe isiphi isimo engibhekene naso umama umuntu vele onethemba lokuthi noma ngasiphi isimo esenzakalile empilweni siyadlula. So mina njengoba sengimchazelile sonke istory and was understand wangakhetha iside lika baba. Yes. Lokho kwenza ukuthi mina ngibe comfortable ukuthi no
ngizokwazi ukudlula kusona lesimo sisobabili nomama. Oh, okay. Yes. So uzokhona ukukhulumisana naye. Ngizokwazi ukukhulumisana naye. And ushilo wathi buya njengamanje khona nizokwazi ukuthi nikhulumisane nikwazi ukuthi nikuxazulule yonke lento le. Yes. So ungathini kumuntu osafihlile ohlukumezekayo ekhaya kakhulukazi abantwana abancane? Ungafisa ukuthini kubona abahlukunyezwa omalume o stepfather ingane abazalwa nazo uthola ukuthi zibashiya ngeminyaka mhlawumbe omzala abadala ababahlukumezayo but basabe ukukhuluma bafele ngaphakathi besaba ukuthi mhlawumbe umndeni uzoqhekezeka uhlukane phana nendawo abangafuni ukubhidliza mhlawumbe ama relationship omama wabo no stepfather noma obaba wabo no stepmother. Ungafisa ukuthini labo bantu? No, kumuntu osekhaya okulesimo esinjenganesi amabhekene naso njengamanje. Yes. Into engingayisho kuyena ukuthi ayikho into edlula ukuzethemba, ayikho into edlula ukuqina isibindi ubhekane nenkinga zakho. Nanoma ubani oseduze kwakho kwaziyo ukuthi mawumtshela into ayilalele bese ayibone ukuthi iyiqiniso na bese eba nawe akunikeze isupport. Ungakwazi ukukhuluma nalowo muntu. Okay, so ubaba lento le belokho yenza ayikwenzanga yini ukuthi nanoma ngabe kuthiwa awabathandi vele abantu besilisa but ubazonde kakhulu? Ingihlukumeze kakhulu and ngavele ngangazibona vele ukuthi no uNkulunkulu wangisiza mina manje ngabe ngidala kanje ngoba kusho ukuthi vele bayahlukumezana. Uyacabanga umuntu ona 50 ehlukumeza ingane ina 18 ukuthi ibhlungu kangakanani lo yonto. So nje into umuntu esilisa nje eduze kwami ingenze ukuthi nje ngingayifisi. Nge-right nabantu besifazane. Siyabonga kakhulu ukuthi ufikile wazokhona ukugonyuluka. Ngikufisela inhlanhla ke masuhlala phansi nomani khulume ngezinto eziyaphambili ukuxazulula lesimo ubhekene naso. Ngiyabonga kakhulu sisithubo ngiphela ngiyabonga nje nokuthi ngoba bengisaba vele ukukhuluma nomama sengibonga nokuba khona kwakho ngikwazi ukukhuluma nomama ngoba bekunzima kimi ukuthi ngizomqala kiphi. So ngibonga naye umama futhi ukuthi angiphi support nokungithanda nje njengomntwana wakhe. Ngiyabonga kakhulu. Mbukela lapha ekhaya niyabona ukuthi mawuthuli angeke uzusizakala but mawukhuluma kuyilapho uzothola khona usizo. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Ngiyanithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.